engizoyenza la ngizobe ngi-live nje lapha ku TikTok I think ngo-8 isikhathi ngizoya ku TikTok nje ka King Bhakanzama loqala ngenamba yocingo yabo ngizoya ku live ngifuna ingane ngoba ngenhlanhla bebekhuluma ngama VN nalo bhuti lo bebawadedela futhi yasho ukuthi maningi ama VN asekhona ngifuna ukuyinika imali leyangane ngizoyinikeza u20,000 leyangane namhlanje ngizofaka nje live 20,000 o1 lo 20 ngizofuna ingikhiphele iVN la ukhona umyeza ebala igama lami ezintweni zabo zeshare beke nje yaqhamuka lo VN ngizowufaka live u20,000 ngizobe ngisebenzisa lenye ifoni yami wo2 amafoni ami mina namabhank ngizowufaka live namhlanje u20,000 beke nje kathiwa nansi iVN ngoba manje bayashayana ngangishilo ngathi mina ngeke ubathinta abantu besifazane ngeke ngiyabazi mina abantu besifazane mina ngaze emakhaya uyabona nje ngiqaqa into zabantu ngaze emakhaya la abantu behlala khona umuntu wesifazane ohlala nayo beke walwa washintsha inhliziyo wabanga umsindo kuphazamiseka yonke into kuze kuphazamiseke naye kodwa mawuzomsukela umuntu wesifazane bese yathula angawubanga umsindo